Babushiya umama nezingane ezi4 umama phela phelela umsebenzi ehlala erumini kunomphetho oyi1 ubura wathi isikhathi okuyophanda cela nomzala hlala ethembini sobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini sobaphandela impilo yasesentini babushiya umama nezingane ezi4 umama phela phelela umsebenzi ehlala erumini kunomphetho oyi1 ubura wathi isikhathi okuyophanda cela nomzala hlala ethembini sobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini sobaphandela impilo yasesentini bangelula thina sakhula ikadilele siko babe kopizandla bangelula thina sakhula ikadilele siko babe kopizandla dala betha abantu ngekuphumele kanti yena umdala nawo uphelele phela qinisa labambelela hlala kuye zonke izinsuku uzongimela asambele ungabheke emuva ungalalela abantu wanna do you keep your head up high always stay strong go 88 umama wami wangizala ngenkani umama esazithwele ngashonelwa ubaba Duduzi akasekho sizophila kanjani Duduzi akasekho sizophila kanjani vuke kusena geze I am 17 hlanganisa izinto khona sizolala silile mama wami ngiyakubonga for everything ngifunga uJesu sizophelela esentini ngiyabonga mina Angitshela ukuthi sibelele umkhuhlwane nomama ngathi uzovela benomthwalo kodwa sengithembele nakumntana cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini ngomhla ka24 ngafonela abazali angitshela ukuthi sibelele umkhuhlwane nomama ngathi uzovela benomthwalo kodwa sengithembele nakumntana cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini bangelula thina sakhula ikadilele siko ubabe koqizandla bangelula thina sakhula ikadilele siko ubabe koqizandla dala betha abantu ngekuphumele kanti yena umdala nawo uphelele phela qinisa labambelela hlala kuye zonke izinsuku uzongimela asambele ungabheke emuva ungalalela abantu wanna do you keep your head up high always stay strong babushiya umama nezingane ezi4 umama phela phelela umsebenzi ehlala erumini kunomphetho oyi1 ubura wathi isikhathi okuyophanda cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini babushiya umama nezingane ezi4 umama phela phelela umsebenzi ehlala erumini kunomphetho oyi1 ubura wathi isikhathi okuyophanda cela nomzala hlala ethembini zobaphandela impilo yasesentini cela nomzala hlala ethembini